Ngiyabingelela kakhulu bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ukuphinde futhi sithole esinye isifundo. Siyagqugquzela siyamemezela ukubuya kwenkosi yethu Jesu masinyane. Sisemalungiselelweni bazalwane kuyalungiswa. Incenga inhliziyo yakho ukuthi uvume. Inkosi ikhomba amabala ngomoya engcwele kuwe. Ukuthi lokhu nalokho akulungile. Kungabi ukunengeka uma ngabe kuzwakala lo myalezo kodwa kube ngokujabula nangokuthokoza ukuthi uNkulunkulu usenzele umusa. Ngeke ngiqede konke bazalwane ukukhuluma lokhu uNkulunkulu akushoyo. Siyethemba siyakholwa ukuthi uNkulunkulu olenza uhlelo ukuthi laba abathintekayo enhlizweni zabo sihlangane sibonane ubuso nobuso sikhulume ngalezi zinto. Kodwa kumthandazo ukuthi inkosi mangenzeka ngalokho lo myalezo la ufinyelela khona umzalwane ozwayo avule inhliziyo umoya engcwele andise akhulise acacise ambule lokhu esingakuthintanga la. Kuningi kakhulu bazalwane okonakele. Ibandla njengamanje limess linyakanyaka liyinhlakanhlaka liyinto engachazeki. Uma ufunda icebo likaNkulunkulu ezwini likaNkulunkulu embhaleni engcwele ubuka uhlelo likaNkulunkulu uthola enye into. Ingakho uNkulunkulu efisile ukuthi singayihlanganisi nabezizwe. Umuntu uyabuka lokho okuthandwa uNkulunkulu okulotshiwe ezwini lakhe. Sikude kakhulu singabantwana bakhe sikude kakhulu nakho. And masithi siyacheka siyathola ukuthi soniwe kakhulu ukuyihlanganisa nabantu bezizwe. Kunencwadi esizoyifunda ke bazalwane egameni lika Jesu. Ngifisa ukucacisa ke njengamanje ukuthi kule audio yini esizokhuluma ngayo. Ngifisa sikhulume ngecebo likaNkulunkulu ngomndeni, family. Ukuthi uNkulunkulu ilapho ehlonishwa khona ngokuphelele ngefamily, ngomndeni. Mangikhuluma ngomndeni ngokwezwi likaNkulunkulu, umndeni wakhiwa ubaba oshadile nenkosikazi nomama. Uma uNkulunkulu ebabusisa ngabantwana bese kuba khona abantwana. Uma bekhula futhi nabo baphinde umfana thathe intombazana ayishade akho omunye umndeni. Umndeni okhuliswe kahle, umndeni owakhiwe kahle, umndeni ophathwe kahle, umndeni omanaged kahle ngezwi likaNkulunkulu. Iwona okwazi ukukhiqiza ukhiphe ibandla elithokozisa uNkulunkulu. Ibandla elithokozisa uNkulunkulu ilona elikwazi ukukhipha isizwe esithokozisa uNkulunkulu. So ke uma ngabe konakele emndenini konakala yonke into. So ke kulezi insuku bazalwane uNkulunkulu uyambula, asikuvume lokhu, sikubuke bazalwane silimele sishayekile ngoba sintshontshiwe. Sayengwa ngezinto zalelizwe kanti zilimaza icebo likaNkulunkulu. Mhlambe ngenzeka ukuthi uqhamuka usuzwa le audio njengamanje. Kuningi sesikhulumile kulawa dlule. Lezi zinto ezikhulunywe lapho uNkulunkulu uzama ukulungisa yonke lonto, yonke leyo mess. Ukuthi kubuyiselwe imindeni ecebeni lakhe. Sihambe ngendlela uNkulunkulu ayeplane ngayo, ayehlele ngayo. Ukuthi ufuna ukwakha isizwe izizwe zomhlaba ezogcwalisa umhlaba zithokozile zijabulile ngoba zilandela iprogram, zilandela iplan lakhe maqondana nemndeni. So ke bazalwane asivumi ukuthi sishayekile.
umehluka ukho phakathi kwabakholwa nabangakholwa and sibanjwe ngenkanuko zethu namhlanje sizwa ubuhlungu obufanayo nabantu abangakholwa. uNkulunkulu mayikhuluma ngabantu okumele badatshukelwe baphathwe specially umfelokazi nentandane. Umfelokazi owesifazane ofelwe indoda, intandane abantwana abafelwe ngabazali. uNkulunkulu nemiyalo ayibekile maqondana nalabo bantu ukuthi kumele baphathwe kanjani ngendlela umndeni obaluleke ngayo kuNkulunkulu, ngoba uyazi ukuthi sekuhlephukile abasaphelele laba bantu. And uNkulunkulu uyazi nje bebeka umthetho ukuthi nguye uma ngabe ukufa koyedwa kungenxa yokuthi kusekuphela isikhathi esimiso uNkulunkulu, then uNkulunkulu ngomthetho wakhe kulabo abawugcinayo uba indoda abafelokazi abe nguyise wentandane esebenza ngalabo abawulalela umthetho wakhe ukunakekela laba esebehleshukelwe amalunga omndeni. Kodwa namhlanje sithola ama-single parents, sithola intandane ezingezona intandane, ama-single parents angesiwona ama-single parents. Sibeke eceleni intandane nomfelokazi. Namhlanje sithola kukhona abantu kuthiwa ama-single parents and sekuthatha ngazathi yinto emukelekile nemnandi ngoba lelizwe ngendlela zazo ngesystem yalo kulula ukuthi abantu bayocansini bengashadile, bathola abantwana bengakulungele, bengaplanile, bengavumelene, bengamsaba uNkulunkulu. Kutholakala abantwana abazoba nabazali abangaphelele. Kulula ukuthi lesi sikhathi esiphila kusona ngenxa yesystem yalelizwe isystem ekhuthaza ukuthi abantu baphile kahle enyameni, abantu banake khona lokho kuvuswe inkanungo, bangaphila ubungcwele, bagcine bezala bengakuhlelela ukuzala kungekho ecebeni likaNkulunkulu bese beyayilahla ingane. Bese kuba nohlelo kuyo le system kaSathane engcolile yokuphumelela ngemfundo yalelizwe. Kuphinde futhi kube nohlelo lokuthi kunefundiswa ezofundela ukuthi izingane etholakala kanjalo zinakekelwa kanjani ukuthi ikhuliswe. Zikhuliswe lezo ngane. Kodwa iqiniso bazalwane lithi uNkulunkulu eqaleni wayemise ini umndeni. Njengalokho silungiselela ukubuya kaJesu, uma ngabe bazalwane sithinteka kulento engebalayo njengamanje nesisazoyizwa ngokwezwi zithobe uxolise uNkulunkulu uphenduke. Kuningi esikwenzile singaqondi, singazi, and ngenxa yama bad influences nezeluleko ezimbi amahubo 1:1 athi singahambi ngezeluleko zababi. Isystem yalelizwe bazalwane idamagile kakhulu. Uyabona lolu hlelo loluthi kuyafundwa ezikoleni bese kuyasetshenzwa. Bazalwane ngiyamkhola umoya ingcwele uyonambulela ngelinye ilanga nibone ngokuphelele lento iwudalile umonakalo omkhulu bazalwane, and iphenduke yaba isithixo isithombe yaba uNkulunkuluwana, yaba yi-idol. Sabheka kuyo sangabi nendaba nemithetho kaNkulunkulu. And baningi abantu abaphumela obala bathi bayamanager bengama-single parents. Ubone ukuthi kufafazwa umoya omubi. Sazolifunda izwe bazalwane, ngisandlalela nje ukuvula umqondo wethu. Uyabona bazalwane, kunento elokhu ingihluphe emoyeni wami engicela nibuke. Kunzima ukukhula kwengane ngaphandle kwabazali bayo bobabili. Bazalwane kubhlungu. Ngisho nengane ibuzwile ubhlungu, mhlambe nawe uyivictim
ukhule ngaphandle kwabazali bakhe bobabili. uNkulunkulu ngokwentando yakhe wayethanda ukuthi ingane ifikele emndenini, umndeni ophelele kunobaba nomama. That is why kuyisono ukuyocansini ungashadile, ngoba lo muntu akasenzile isinqumo sokuthi lo nkosikazi ahlale naye ukuze kukhuliswe labantwana ngendlela yentando kaNkulunkulu. Isystem yalelizwe bazalwane nihlakazile. Umthola ubaba ngenxa ukuthi ufundile, uthola umsebenzi kude, nomama uhlala kwenye indawo. Abazali bayaphila, bakhuliswa umuntu wesifazane okuthiwa unene. Then uaunt okade labantwana. Naye lo aunti ushiya ingane zakhe ekhaya, zikhuliswa omunye. Then ubaba usele noaunti la ekhaya. Angisho aunti odade uanti wengane odade wabo kababa, no, ngisho aunti laba besifazane abaqashwayo ukuzosiza la ekhaya. Aqashwe lo sifazana azosiza la ekhaya ngenxa ukuthi umama uhleze ebhizi. Uhamba ekuseni kakhulu, abuye ntambama, abuye ngalali ekhaya ngenxa yama meetings. Indoda isele noaunti. Umama usiza la ekhaya noma usisi usiza la ekhaya. Iyaphekelwa yilo aunti, iyawashelwa, iya-ayinelwa, ngisho nempahla zangaphansi indlulela umbhede. Into eyaziyo nje ilo muntu wesifazane, unkosikazi wayo lutho. Kwenzakalani lapho bazalwane? Uyachitheka lo mndeni. Kuqhuma ama divorce. Maqhuma ama divorce, umama ubheka lena uqhubeka nempilo yakhe, ubaba ubheka lena uqhubeka nempilo yakhe. Ubaba agcina ilingeka kulomuntu wesifazane la ekhaya. Kuzalwa ingane ngaphandle komshado. I-system of education bazalwane, of professionalism, i-system, indlela yokuphila yefundiswa bazalwane, iwubusathane, ilimazile, iphambana nentando necebo likaNkulunkulu. And asinaki lonto ngoba into ephakanyisiwe emhlabeni. Kuphuma ingane lapho zihlukumezeke, ingane sebehlukana abazali. Kudlule lapho bazalwane, umama uselela ekhaya, kunobhuti lanosizayo egcekeni okuthiwa ugarden boy. Ubaba uhleze ebhizi, uhamba ekuseni ngakaphuma ilanga, abuye ebusuku ingane seyilele. Ahamba ama meetings, aphuma athi uyahamba, ahamba iviki lonke ngokomsebenzi, ngokwebhizinisi. Asale lo bhuti la ekhaya okuthiwa ugarden boy. Umama agcine elingeka. Kuzalwa ingane la ekhaya ezingesona isibongo sala ekhaya. Yonke lento bazalwa uNkulunkulu ayimthokozisi, ayinhle phambi kaNkulunkulu. Bengafanele ukuthi lezi zinto itholakale endlini ekuthiwe kaNkulunkulu kubantwana bakaNkulunkulu. Siushiyile umthetho kaNkulunkulu, sashiya indlela zikaNkulunkulu ngoba sihalela indlela zabezizwe, sifuna ukuphumelela njengabo. Usathane nohulumeni balelizwe abamsebenzelayo ngohlelo lwezemfundo nemisebenzi, kwase kwakhiwa umnyango okuthiwa umnyango wakwa social development, umnyango wezenhlala kahle, ukuze lezi ingane nalemndeni okuthiwa ibroken ihlakazekile ilimele baze bezoluleka bangenelele. Bazalwana, kulona uhlelo lukaNkulunkulu, uhlelo lukaSathane. And into ebuhlungu bazalwane, ngicela nicabange lento. Abanikezi isixazululo ukuthi lemndeni ibuyele entandweni kaNkulunkulu. Kodwa abanikeza isixazululo kube sengazathi bayasiza. Uma usuhlele kahle usubukisisa abasizi bazalwane. Abasizi ngempela. Instead bakhuthaza ama divorce. Instead bakhuthaza izingane ezikhula zine-anger, singabaza abazali bazo. Bayayilimaza. Usathane usebenza ngalezi zinto ngalolu hlelo lwemfundo ukuthi abantu bakhule baphile bene-bitterness, benegqubu, benenzondo. Ngoba manje lo baba mayesechithile, lo baba echithela unkosikazi wakhe, umlimazile lo baba, umlimazile unkosikazi wakhe. Nenkosikazi masichithi ilimaza indoda. Mase kulimala abazali, kulimala abantwana.
bakhula bebhlungu bebhibhe enhlizweni abantwana. Kuyimvelo kaNkulunkulu bazalwane ukuthi ubaba abe ngapha ngaka right, umama abe ngapha left, ingane zibe phakathi nendawo. Iphenduka ingane ithi mami, iphenduka ingane ithi dad. Ikhule kube nezinto ezifundayo. Uma labantu besaba uNkulunkulu bobabili, ingane ifunde ibuka ngoba nayo kusasa kufuneke yakho umndeni. Manje uSathane umelene nohlelo lukaNkulunkulu, umelene necebo likaNkulunkulu, umelene nendlela zikaNkulunkulu, and indlela yokuthi abantu abahlakaze kuukuthi abathembisa impilo emnandi. Ayiyona impilo emnandi lebazalwane. Enye into engizwisa ubuhlungu bazalwane, ngiqede konke ngifuna ungena ezwini. Enye into engizwisa ubuhlungu, isingihlupha isikhathi eside lento. Lezi ingane ezithathwayo kuthiwa ziyiswa kuma orphanages, zikhuliswa emakhaya entandane. Icosha ingane emgqonyeni, ithathu lapha nesibhedlela, umuntu eyishiyile, uhlukana umndeni, ithathu yiswe kwi-orphanage kuba kuthiwa umndeni uneyinkinga. Then ama orphanages amaningi asakhe inikole, akha ama clinic lapha phakathi, akha amasonto phakathi, a Babylonian system, a Satanism system. Akekho umzali lana, abekho abazali balengane. Then kuqashwa abantu, yabona, kuthiwa ama foster parent. Akena umzali weqiniso, umzali ingane enikezwa yena. Emva kalokho ngenxa ukuthi abantu baphila kwi-system abanasikhathi, athi umuntu ngizo-adopta. Umuntu uyiphatha kabi, angamsaba uNkulunkulu, alimaza isibeletho sakhe, ahoshulisisa uma seyidinga nasayitholi. Kuningi nje okwenzakala abazalwane egameni lokuthi abantu banaka ukuthi kufanele bafunde baphumelele. Abanasikhathi, abanendaba nemithetho kaNkulunkulu, abamsaba uNkulunkulu. Uyaqamba umuntu, uyashada, ufuna umntwana, useyasebenza, ufuna umntwana akatholakali, bese kuthi uyo-adopta. Akusiyena umzali wakhe lona. uNkulunkulu unohlelo ukuthi asinakekele intandane embusweni wakhe, sinakekele abafelokazi. Namhlanje kukhuthaza indaba yokuthi kufanele kwenziwe ama-adoption. Iqiniso lithi bazalwane, lengane ikhulele lapha na kwi-orphanage, bayifundise ngohlelo yakhona, bayikhohlisa ngale nkolo yakhona yokuduka, a false religion, bethi bayifundisa uNkulunkulu ngapha yizwe. Then ikhule lengane ihambe e-university, iphume lapha isebenze. Iqiniso lithi ibhlungu lengane ngoba ayinayo ini i-background, ayazi baba wayo, ayazi ma wayo, yabona. Izi ithi kungcono kuthiwa abangicoshanga ngavele ngafa, ngoba izubuhlungu obukhulu kakhulu uma icabanga ukuthi ungabe ubaba wami unjani, mina ngifana nobani, why bangilahla, why ngahlalanga nabazali bami. Lengane bazalwane bayikhohlisile, bathi njengoba sifundile impilo izoba right, izokwazi ukuyimela. That is not life. Akusiyona impilo bazalwane ukuthi umuntu usetholele izitifiketi ezizithixo, kuthiwa isiphasile, isitholele isithixo, kuthiwa umsebenzi yasebenza, isinemali idla kahle, isiyimele. No, uSathane into ayenzayo uzakhela abantu bakhe abaneenga, abanenzondo, abangenalizwelo, abangazilutho ngefamily, ngomndeni, abangazilutho noNkulunkulu, so that ezosebenza ngabo, bengaphandle kwestructure esimiswe uNkulunkulu, bengaphandle kwesikhungo, institution emiswe uNkulunkulu. And lento abakhule beyiyo nabo bagcina sebeyiyo. Ngikhulume nengane abantu abasha. Isikhathi esiningi into esengibukile abazalwane, mawubuka nje ubuka. Nami ngasezwe uNkulunkulu ngacishe ngangena kuleyo ndawo. uNkulunkulu wangenzela umusa. Nawe futhi angakwenzela umusa. Kuvamile ukuthi abantu, umuntu ozale na 17, ngenza isibonelo, ozalwe uma wakho umzale na 17, naye uzozala na 17. Nengane zakhe zizozala na 17. Ozale ngaphandle komshado naye uzala ngaphandle komshado. Lento iba idemon elibi, iba isiqalekisi, iba ikhesi, ingene kwi-lineage, yabona. And uma uyicheck impela injalo, idemon leli eliphumela kubantwana, liphumela ezizukulwaneni, yini uSathane yakhayo lana? Wakhe isizwe, wakhe isizukulwane esikude nendlela zikaNkulunkulu nentando kaNkulunkulu.
isiqedile ke ngane yasebenza ikhulele orphanage. Njoba se ikhulele orphanage njena hayi ngoba bebeyisiza abazalwane labantu benza imali. Baningi abantu lapha kwi-orphanage ama departments ahlanganyelayo abantu bajabule bethi bayasebenza. Njoba sengibalile ukuthi khona amasonto khona isonto phakathi. Khona iclinic lapha phakathi. Sekuyithi i-Department of Health leyo. Khona ama social worker lapha phakathi. Khona ama foster parents lapha ngaphakathi. Khona abakhaya izindlu la khona aba maintainayo kuningi bazalwane uyadliwa nomnikazi wale orphanage bazalwane uthola ama funds uthola ilokhuzana isubsidy uthola imali zoxhaso kuhulumeni ngoba uhulumeni uyazi ukuthi ufezwe icebo lakhe alinikeze uSathane akukhathalele ukuthi lengane ifila kanjani akubhekwe impilo yalengane ngokwentando kaNkuluNkulu akekho nozwelo akekho nomuzwa ngalomntwana uyabona awuthule nje uhlale phansi umajine nanso ke ingane siyasebenza ke akulona ikhaya la i-orphanage sekufuneka ihambe yothenga umuzi isiuthengile umuzi sihamba ngemonto khona isikhathi lapho ufisa khona ukuba nemndeni khona isikhathi lapho ufisa khona ukuba nabantu abegazi lakho uthi baba uthi mama uthi dadewethu uthi mzala ayinaso lesi sikhathi ayinalo leli thuba isebenze idla imali ibhlungu igcina yenzani lapha igcina ingena etshwaleni ingena kuma drugs noma ithozi sengocansi once yangena ocansini yaqoma noma yaqonywa emva lokho naye siyazala and sekwakheka and ayikwazi ukukhulisa lo mntwana ayinayo inhliziyo ayinayo umuzwa ayikwazi ngoba into engafakwanga kuyona iphinde izale nayo futhi izali neenga kube ngazathi manje lengane mayisizele noma lo mntwana masezele esenomntwana then uyayihlukumeza lengane iphinde futhi ithathwa ama social worker lengane iyofaka lapha eorphanage uSathane ukhiqiza uhlobo lwakhe abantu abane character yakhe bazalwane asingajabuleli ukuthi sizifundiswa singajabuleli ukuthi siyasebenza sizifundiswa sinemali ake sihlole bazalwane yonke lento ukuthi ihamba ngohlelo lukaNkuluNkulu yini kwakhiwa ababulali kwakhiwa ifebe kwakhiwa igebengu kwakhiwa abantu abanenzondo abanamagqubu abaneenga abanambitterness abafuna ukupay revenge umuntu akhule ethi ngiyamzonda ubaba wami ngiyamzonda uma wami uba wangilahla intombazane iyajola ngenxa ukuthi iyafunda lapha esikoleni ifundiswa ngesex nani expose into eziningi zenyama inkanuko zenyama ayimithisa umfana ayishiya kanje athi mina ngifuna ukufunda mina ngifuna isisu lana ikhule lentombazane nesisu inenzondo lenzondo itheleleke enganeni ngaphakathi esiswini iyazala intombazane lana inenzondo ngazuyibone ngoba umfana uyishiyile ithathwa ingane iswe gogo ikhuliswa ugogo lapha nayo obehlukenyezwa umyeni wakhe engenasikhathi ngenxa ukuthi uthola umsebenzi le kude wafika le kude wachita wazalisa umuntu wesifazane sekezwala ukuthi kunabantwana akasondla ekhaya lo gogo naye ubhlungu limele ikhuliswa umkhulu laphana then ngokwemvelo nje nakufanele intombazane ikhuliswe umuntu wesilisa mayisikhulile namhlanje uthothi omkhulu banyuka bezingane ngokucansi omalume banyuka bezingane ngokucansi baphoyise baleze ngane nalo mama lo ikhawisha nomalume akanasikhathi kwaze kwabhlungu bazana nokwenzeka emhlabeni ngiyacela la ukhona uma umntwana kaNkuluNkulu uzwa lo myalezo akuyizwe inhliziyo kaNkuluNkulu baba wethu sezunti ibhlungu kanjani ukuyibone lento yoba umsuko yonke lento bazalwane yilento yemfundo yilento yekole yilento yokusebenza yilento yemali sashiya umthetho kaNkuluNkulu nathi esindisiwe asinasikhathi nomthetho kaNkuluNkulu asinasikhathi nezwi likaNkuluNkulu silimele njengabahedeni silimele njengabangakholwa njengalabo abangakholwa and kwesinye isikhathi okwethu sisindisiwe uSathane ubuyisa ngathi kuze kube wese esithela ngehlazo ukuthi bathi basindisiwe kodwa buka njengamanje bazana nehlanjulula ibandla liyangcweliswa ngiyacela ukuthi ube ingxenye cela uJesu akuthethelele cela uJesu akuhilishe la ulimele khona vuma la ungenzanga kahle khona vuma amaphutha akho phenduka kuyeza ukufa iyeza inkosi uJesu uyabuya uJesu kuyeza ubhujiswa kwalomhlaba siyeza isihoko
liyeza izulu laphakade lungisa impilo yakho ithuba leli kuningi engakusho bazalwane ngeke ngiqede konke ngizama ukulimitha isikhathi ukuthi ngingadonsi isikhathi eside kakhulu angalifundi izwi njengamanje ngokaMateyu chapter 19 uverse 5 wayesethi ngenxa yalokho indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo labo ababili bayakuba nyamanye na ngalokho ke abasebabili kodwa sebenyamanye ngakho ke lokho akuhlanganisile uNkulunkulu makungehlukaniswa muntu umyalo kaNkosi ethu Jesu lona lokho uNkulunkulu akuhlanganisile mangehlukaniswa umuntu uma ukuhlukanisa wena uthatha isinqumo sokuthi uya divorce wena uthatha isinqumo sokuthi uyacheat wena uthatha isinqumo sokuthi it's about your future ngoba utshela ukuthi nawe ufuna ukuyimela ufuna ukufunda awunasikhathi nomyeni wakho awudlali irole yakho njengonkosikazi awunasikhathi nonkosikazi wakho awudlali irole yakho njengendoda awunasikhathi nabazali bakho awudlali irole yakho njengomntwana ekhaya lokho okuhlanganiswa uNkulunkulu makungahlukaniswa umuntu maye kulowo okuhlukanisayo right ithi inkosi uJesu lana indoda iyakushiya uyise nonina umfana lo okhuliswe la ekhaya kunoyise kunonina manje naye useyoba indoda uthatha umfazi and uzozala ingane lezo ngane eyomfana iyohamba eyintombazane ihamba kuba isiganiso nomfana mayisethatha umfazi uyoshiya uyise wakhe nonina wakhe lokhu uqhubeke kanjalo ushiya uyise nonina ongashiya uyise nonina ngoba uyise wakhe eseshonile ongashiya uyise nonina ngoba unina wakhe eseshonile ethathwe uNkulunkulu uyoshiya uyise nonina nanso uNkulunkulu ayifunayo ubaba nomama and lo mfana njengoba kuthiwa akashiye uyise nonina akanamathele kumkakhe ukuze babe babili so that mabethola umntwana lana bathola umntwana bamkhulise ngokwendlela kaNkulunkulu ngokwe-institution ngokumisa kaNkulunkulu siyibukele phansi lo ndaba bazalwane ngoba sifuna ukuphila impilo okunethezeka lelizwe sashayize umnyalo kaNkulunkulu ngenxa yamasiko abantu ngenxa yemiso zabantu uma ufunda kwabase Efesu chapter 6 from verse 1 bantwana hloniphani abazali benu enkosini ngokuba lokho kulungile hlonipha uyihlo nonyoko okungumyalelo wokuqala onesithembiso ukuze kube kuhle kuwe uhlale kade emhlabeni nani boyise ningabathukuthelisi abantwana benu kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi umyalo loNkulunkulu awunikezeke manje imndeni families ngoba iinstitution lena emiswe uNkulunkulu emhlabeni ukuthi abantu baphile ngayo manje sishile bazalwane sathatheka sayengeka sahuheka indlela abezizwe sayibona imnandi kanti abantu abezizwe abangamkholwa uNkulunkulu ophila abangakholwa inkosi uJesu abangamvuma uJesu inkosi abangazelwe kabusha bona bayiphilela isinom kanjani ngoba bayiphathela impilo yabo and ekugcineni mabengaphenduki bayikulahlweni kwaphakade esihogweni kukujabula nje kwesikhashana lokho thina abazalwane asilingisi lelizwe asihambi indlela yabo bantwana kukhulunywa nabantwana hloniphani abazali ubaba nomama nani boyise ningabathukuthelisa abantwana benzeni kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi anizukubondla ngokuyala nokuqondisa kahulumeni anizukubondla nibaqondise ngokuyala kokufunda kodwa nibondle
nibakhulise nibaqondise ngokuyala kwenkosi uJesu Kristu wafa wavuka ophilayo. Uma singakwenzi lokho singabazali siyabathukuthelisa abantwana ngoba asenzi lento efuna uNkulunkulu kubo. Uyithatha ingane awunasikhathi uhlezi ungekho ekhaya ihlale noanti ayilithola uthando lwabazali, uyinikeza imali ayazi izokwenzani ngemali uba ukudla uyakuthenga la ekhaya uyayigqokisa lengane uyayijabulisa uyinikeza imali izokwenzani ngemali, izothenga ama drugs, izodla utshwala, izophuza utshwala, ihambe neFM, yona indlela ejabule ihamba ibhabhabala. Yikho ukuthukuthelisa ingane lokho. For the fact ukuthi awunaso isikhathi nayo uyithukuthelisa lokho. uNkulunkulu wayemisa ukuthi ingane iyohlukana nabazali ngoba isishiya uyise nonina ngoba isiyoqala umndeni wayo nayo. Uma ngabe ungenaso isikhathi uyayithukuthelisa ngoba awenzi lokho okumiswe inkosi kuyo. Hlonipha uyihlo nonyoko okungumyalelo oqala onesethembiso. Uma sifunda lapha abazalwane, uma sifunda laphana sizofunda incwadi yeZaga, iZaga chapter 4 from verse 1. Izwani madodana ami ukuyala kukayihlo, nilalelisise ukuze nazi ukuqonda, ngokuba ngininika imfundiso enhle. Ningawushayi indiva umthetho wami, ngokuba ngangiyindodana kababa, ngiyintekentekana futhi ngiyingedwa kumame. Wangifundisa wathi kimi, inhliziyo yakho mayibambelele emazwini ami, ugcine imiyalelo yami uphile. Zuza ukuhlakanipha, uzuze ukuqonda, ungakhohlwa, ungachezuki emazwini omlomo wami. Ungakushiyi kuya kukugcina, kuthande kuya kukulondoloza. Sidlule sifunde iZaga chapter 6. Hallelujah. Right. Bethi ngifuna ivesi lana. Right. Ake sifunde siqale kufunde verse 1. Okay, bengafuna verse 1 bazalwane, khona ivesi ebengilifuna lana. Akhuluma ngokuthi ubambe umthetho kayihlo, ungakuyeka ukufundisa nokuyala kanyoko. Izaga lezo chapter 6 uverse 20 bazalwane. Ndodana yami, gcina umyalo kayihlo, ungawushiyi umthetho kanyoko. Yes, imiyalo kaNkuluNkulu iqondene nama families, imndeni. Ndodana yami, ungashiyi ini, gcina umyalo kayihlo, ungawushiyi umthetho kanyoko. Ingane kufuneka ibe phakathi kababa nomama. Ubaba ukhulisa umntwana njengoba sifunda iZaga 4 nje, ukhulisa umntwana ngemiyalo kaNkuluNkulu. Nomama futhi naye ulekelela ubaba ukuthi akhulise ingane ngomyalo kaNkuluNkulu. Asikwenzanga lokho bazalwane ngoba sithatha ingane zethu siyise ema-crash, sithatha ingane zethu siyise ekoleni, sithatha ingane zethu siyise kuma boarding schools, sithatha ingane zethu siyise kuma lukhuzana kuma universities, kuma tertiaries. Asihlali nazo. Asinazi isikhathi ngoba nathi sesiyasebenza, sihleze sibhizi. Sifuna uku-upgrade impilo yethu. Alukho uthando lwethu kuthina singabazali, asinasikhathi. Indoda inesikhathi nomfazi, umfazi anasikhathi nendoda. Then abazali abanasikhathi nabantwana. Isystem yalelizwe leyo eyimbubhiso. Kuhlanjululwa ibandla bazalwane, liyangcweliswa. Ithuba lokulungisa amaphutha bazalwane. Uma kukhona la uthinteka khona, do not hesitate.
Do not waste further time. Do not waste further time. Ususichithe ngokwanele isikhathi. Ungabe sasichitha manje. Go to your knees. Ask forgiveness uNkulunkulu, repent. Ukuphenduka bazalwane ukulungisa ukubuyisela ukuzama ukwenza izinto ngendlela eright. Ukwenza into ngendlela eright. Abanye kunzima ukuthi barizane bashiya imisebenzi yabo kodwa yiyo lechitha imizi. Abanye kunzima ukuthi bashiya imfundo yabo yiyo lechitha imizi. Kungcono ulahlekelwe imfundo yakho, kungcono ulahlekelwe umsebenzi wakho, kungcono ulahlekelwe ibusiness yakho as long uNkulunkulu ezothokoza ngawe ngokwe institution ngokwesimiso uNkulunkulu asimesile maqondana nomndeni. Mntana mhlawumbe ukhona lapho uyangizwa, uthola lo myalezo, wakhule orphanage. Ngicela ukukutshela uJesu uyakuthanda. Uma ungamukela uJesu, uthethelele abazali bakho bebengazi. Ucele na uJesu akuthethelele emaphutheni akho. Umukela uJesu abe inkosi, uzoyithola ifamily yasezulwini yabasindisiwe. Uvume enhlizweni yakho ukuthi udele konke, udelele imfundo. Iyinkohliso lemfundo. Ayikulethe ukuthula, ayilethi injabulo. Ibhubhisa abantu, idukisa abantu, ikhohlisa abantu. Balimela abantu. And ngendlela abantu abanganesikhathi ngayo abakwazisha ukuhlola imibhalo. Abakwazisha ukuhlola impilo zabo. And kule system yemfundo sekhona abantu okuthiwa yini ama psychologist, kuthiwa ama therapist. Uma unenkinga afuna ukuze kubona bazokululeka. Nabo futhi banenkinga zabo nabo. And kuvamile ukuthi umuntu uma ngabe abazali bakhe babulawa kabuhlungu athi ngifuna ukuba yisosha, ngifuna ukuba yiphosa kuba une grudge ufuna ukuyiphindiselela. Ngenxa ukuthi wakhuliswe orphanage ufuna ukuba yisocial worker. Lo moya uyathelelana lo moya. Deuteronomy chapter 6 uverse 5. Mthande usimakade uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangawo wonke amandla akho. Lawa amazwi engiyala ngawo namuhla mawahlale enhlizweni yakho. Verse 7. Ubafundise wona abantwana bakho. Uwakhulume lapho uhlezi endlini, nalapho uhamba endleleni, nalapho ulala, nalapho uvuka. Uwabophele abe uphawu esandleni sakho, abe isikhumbuzo phakathi kwamehlo akho. Uverse 7 uthi ubafundise wona abantwana bakho. Lapho uhleli, lapho uhamba, lapho ulala. When we wake up bazalwane sifundisa abantwana bethu ngoba sihleli nabo. Kuyenzeka lokho bazalwane njengamanje. Ngoba uvuka ekseni uhambe emsebenzini. Ubuya ntambama ukhathele. Ubuya udiniwe kunezinto ezicasulile, kunezinto ezikhubile. And kunama report ofuna ukuhambisa, kunama assignments, kunama deadlines. Uphatheke kabe emsebenzini usuka libanga luhle. Kuningi okwenzakala bazalwane. Na ingane ibuya naye ayibangana lusuku oluhle ibuya ithi uthele kunjiyana. Kuningi okwenzakalayo. Asakwazi wenza lento izwi kaNkulunkulu elesiyala ngalo kuDeuteronomy. Right bazalwane. Uma ufunda laphana Izenzo chapter 21 ngithi verse 5 bazalwane. Izenzo chapter 21 verse 5. Abazalwane bebandla laqala bayigcina imithetho kaNkulunkulu. Babe ngaphila impilo esiphilayo bazalwane, isikude kakhulu nabo. And ibona baphumule njengamanje eparadise. Babheke thini ukuthi senze njani. Awu bazalwane inkosi yakhala ifuna ukuhlambulula ibandla elingcwelise. Ukuphila kwakho lokho uJesu wasifela esiphambanweni. Izenzo chapter 21 verse 5. Kepha kuthe seziphelile lezo zinsuku, saphuma sahamba siphelezelwa yibo bonke nomkabo nabantwana. Igama elithi yibo bonke mofunda kahle ngesingisi amadoda ayihamba nabafazi bawo nezingane zabo bephekezela abapostoli bebayisa escape noma emkhunjini beyogibela ngoba base behamba beqhubeka nohambo. Kufanele ukuthi
ubaba nomama uyaphuma nabantwana kuyiwe estobhini kuyogitshezwa umzalwane noma ingceku zikaNkulunkulu kade zikhona la ekhaya. Kuthiwani ke saphuma sahamba nomkabo nabantwana baze basibeka ngaphandle komuzi saguqa ngamadolo ogwini sakhuleka. Ngifuna le ndaba ethi amadoda nomkabo nabantwana. Ingceku zikaNkulunkulu ade zikhona zizokhonzisa lana. Ubaba nomama nabantwana bakhona bayigcinile lento okukhulunywa ngayo izwi likaNkulunkulu. Yithi bazalwane esihlulekayo singayigcini. Ingabe kwakhala nyonini. Sithakathiwe bazalwane. Sithakathwe ngolwazi lokuthi ngeke kube yilutho ngaphandle kwemfundo. Amanga kaSathane. Wakhuluma amazwi kanti uyasithakatha. Ucorrupt ingqondo yethu. Uhlanyisa ingqondo yethu. Yokuthi sazi ukuthi you are nothing without education, whereas you are nothing without Jesus Christ in your life. You are nothing without living God in your life. Sikhichima ngamanga kaSathane ukuthi ngeke kube lutho uma ungafundile. Yayikuphi imfundo ngesikhathi sokhokho? Okhokho bethu yayikuphi imfundo bazalwane? Ngoba babengakwazi ukubhala ngisho abengakwazi ukufunda. Kodwa uNkulunkulu wayekhuluma kubo ngembono ngamaphupho ngokuhlakanipha. And babazi izinto ezinkulu. Makukhona isimo ezayo uNkulunkulu wayezambula, bengakholwa, bengafundile. Ngenxa ukuthi babe nobuntu. Namhlanje bazalwane into ongayazi. Kunele kwandala emfundo kwaba yinto ongayazi. Okay. Sizofunda bazalwane u1 Timothy chapter 3. So qala ukufunda kuverse 1 verse 1. 1 Timothy chapter 3. Right. Sibheka indaba yani yesimiso sikaNkulunkulu ngemindeni. Ukuthi umndeni ubaleka kangakanani. Ingceku zikaNkulunkulu zayikhuluma ngemindeni lana. Iverse incwadi esoyifunda nje manje ikhuluma ngani ngefamily. Asikwazi ukuba qualified phambi kaNkulunkulu simukeleke kuye sihlulekile esimisweni sakhe kwi-institution yakhe ewumndeni. Sifailile dismal bazalwane. Imindeni yethu ihlakazekile inhlakanhlaka. And masifuna ukuyihlanganisa imindeni yethu ngokwentando kaNkulunkulu, then we will have to give up isystem yalelizwe ngoba akuhlangana kusebenzelana. Isystem yalelizwe yiyo eyimbangela eyikhoze yokuhlakazeka kwemindeni. Masifuna ukubuyisela icebo likaNkulunkulu senze intando kaNkulunkulu ngemindeni, then bazalwane asidele konke kwalelizwe. Siphume ekoleni zabo, siphume emsebenzini yabo, siphume emabhizinisini nabo, singabi izigqila zabo bangasilawuli. Sebangamana basixoshe bazalwane. Ngisho emphakathini yabo. As long senze intando kaNkulunkulu. 1 Timothy chapter 3 verse 1. Lithembekile lelizwi elithi uma umuntu efisa ukuba ngumphathi ulangazelela umsebenzi omuhle. Verse 2. Ngakho ke kufanele ukuba umphathi abe ngumuntu ongasolekiyo, indoda emfazi munye, abe ngozikhuzayo, ozithobayo, ohloniphekileyo, opha izihambi, onobuciko bokufundisa, ongesiyo inkolotshe yewayini, ongesiso isidlova, kodwa omnene, ongenalo uchuku, ongayikhonzile imali, ophatha kahle umuzi wakhe, abantwana bakhe bemthobela ngenhlonipho yonke. Kepha uma umuntu engakwazi ukuphatha kahle umuzi wakhe, pho angaliphatha kanjani ibandla likaNkulunkulu na? Umphathi makangabi ngumuntu osanda kukholwa, funa athi ngokuphakama awele ekulahlweni kukaSathane. Kufanele abe negama elihle kubantu abangesibo abebandla, funa ahlazeke futhi awele esibeni sikaSathane. Ngokunjalo namadikoni kufanele abe ngahloniphekile, angabi nolimi olumbaxambili,
umuntu onolimo olumbaqambili umuntu okhuluma iqiniso eluwafu. Ngelanga uyamthemba ngoba ukhuluma into right, ngelanga ukhuluma into ugcina ungamazi nje. Angabi zinkoloje zewayini, angayihaheli inzuzo embi, kodwa agcine imfihlakalo yokukholwa ngonembeza omsulwa. Kufanele ahlolwe kuqala andukuba abe ngamadikoni, abe ngongasolekiyo. Ngokunjalo nabesifazane mababe ngabahloniphekileyo, abangahlebi, abazithibayo futhi abathembekile ezintweni zonke. Amadikoni mawabe mfazi munye, akwazi ukuphatha kahle abantwana bawo nemizi yawo. Abantwana babo nemizi yawo. Awukwazi ukuba nabantwana umfazi engekho. So ke kufuneka kube nekhaya, kube indoda umfazi. That is family. Bese kuba nekhaya la behlala khona. Bese kuba nani nabantwana. Abantwana nabazali bayifamily. Then ifuneka baphathe kahle. Bazalwane siyaqualify kulento ebhalwe lana. Siphetha amabandla, siqala ama ministries, sifuna ikhundla emasontweni, but must check istandard sikaNkuluNkulu, ama requirements kaNkuluNkulu, siyahluleka dismally. Angazathi yonke lento ekhona ngibika vele ihlakazo nje. Uma ngaphela uthembekile phambi kaNkuluNkulu, usazoma phambi kaNkuluNkulu uyilande. Yazi ukuba ubuzo vele uyithobe nje. Uthi Nkosi ngihlulekile. Uxolise, ukhwithe ebandleni, ukhwithe esikhundleni. Naleli bandla uqalila, uqala ngentando kaNkuluNkulu. Alikho ecebeni kaNkuluNkulu. Ulihlakaza utshela abazalwane ngiyaxolisa, ngisawulungisa impilo yami, ngifanele ukuthi ngaba umholweni, ngaba umphathi webandla. Kuqalwe kabusha abazalwane, ke senze izinto ngendlela kaNkuluNkulu ayimisile ezwini lakhe. Sibe ngabalenzayo izwi likaNkuluNkulu. Imiyalo lena emiswe uNkuluNkulu ezwini lakhe maqondana nemndeni, ama families. Sisofunda enye incwadi bazalwane, incwadi kaThithu chapter 2. Kepha wena khuluma ngalokho okufanele imfundiso elungileyo. Ethi amadoda amadala mawabe ngazithibayo, ahloniphekile, anengqondo, aphilile ekukholweni, othandweni nasekubekezeleleni. Kanjalo nabesifazane abadala mabaziphathe ngokufanele ubungcwele, bangabi izinhlebi nezigqila zewayini, kodwa babe ngabafundisi bokuhle, ukuze bagqugquzele abesifazane abasebasha ukuba bathande abayeni babo nabantwana babo. Babe ngabanengqondo, abamsulwa, abaphatha kahle amakhaya abo, abalungile, abathobela abayeni babo, ukuze lingahlanjalazwa izwi likaNkuluNkulu. Uma abazalwane sihluleka ukwenza njengoba uNkulunkulu emisile, lento yokuhleba, lento yongabi nangqondo, lento yongathembeki igcwele kithi, sithi sisindisiwe, lihlambalazekile izwi likaNkulunkulu. Lokho kukodwa nje ukuthi izwi likaNkulunkulu liyadelelwa, lihlambalaziwe ngenxa yethu, isono lesa sikulungela ukuhlwitha. Sinecala phambi kaNkulunkulu. Simele ukuvuma ukuthi iNkosi sonile siphenduke. Indaba zethu sikhuluma nama colleagues ethu lapha emsebenzini ngoba efundile awakholwa. Indaba zethu siyisa kubameli, indaba zethu siyisa kuma social worker, indaba zethu zaziwa onesi, indaba zethu zaziwa uthisha, indaba zethu zaziwa abameli ngoba nakho kuthiwa zifundiswa. Liyahlambalazeka izwi kaNkulunkulu. Sinendlela yethu bazalwane yokubuswa izwi kaNkulunkulu embusweni kaNkulunkulu. Asibuyele ezweni kaNkulunkulu. Asibuyele emisweni kaNkulunkulu. Asibuyele emthethweni kaNkulunkulu. Sizihlambulule, singcwelise. Ulungele ukuthi makufika usuku lokufa uhambe ezulwini. Ulungele ukuthi makufika uJesu elanda ibandla ungasali uhambe ohlwithweni. Ilokho bazalwane besikubheka i-institution, isimiso sikaNkulunkulu somndeni. Kuningi bazalwane enginakho enhlizweni yami, kodwa ngiqedanga konke lana. Ngiyakhala Nkosi yami, lezo ngane zacoshwayo zakhuliswa kuma orphanages.
Ngiyanicela bazalwane, angathi ningacosha lezo ngane ninikeze uthando lukaKristu, ninikeze uthando lobuzali, nigone, niduduze ngizwi, nifundizwe, ninikeze ithemba lezwi kaNkulunkulu. uNkulunkulu akayilahlile uyayithanda. Zilapheke, zilimele, zingaze ifika lapho izala khona eseyizele, niduduze nithi ayivumi izona, uJesu ayithethelele, zizoduduzeka, zizalwe kabusha, ithola impilo entsha. Nivula amakhaya enu ukuthi zihlale khona. Nina qala nilungisa impilo yini phambi kaNkulunkulu. Noma banozwe lo myalezo bazalwane, noma yiphi indlela wena uthinteka ngayo, ulimele ngayo, uJesu uyakuthanda, ingakho uzwe lo myalezo. Cela uJesu akulaphe, cela uJesu akuhlambulule, cela uJesu akurestorishe, akurevive. Siyabonga kakhulu, Inkosi yomusa sibusise. Amen.